ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle inamathiseliwe ngezimpawu eziyisikhombisa ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi ngubani ofanele ukuvula le ncwadi nokuqaqa izimpawu zayo na kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo ngakhala kakhulu ngokuba kungafunyanangwa namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi abuke kuye omunye wamalunga wayesethi kimi ungakhali bheka inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda impande kaDavide ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwudlu kungathi lihlatshiwe linezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke layithabatha esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi uthe seliyithabathile incwadi izidalwa ezine namalunga angamashumi-24 awa phansi phambi kwewundlu kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho eyimikhuleko yabangcwele ahlabelela igama elisha athi ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nezilimi zonke nabantu nezizwe wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu babuse emhlabeni ngase ngibona ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqe isihlalo sobukhosi nezindalwa namalungu nomumo wazo wawungizigidi zezigidi nezinkulungwane zezinkulungwane zithi ngezwi elikhulu lifanelwe iwundlu elahlatshwa ukwamukela amandla nengcebo nokuhlakanipha nokunqoba nodumo nenkazimulo nesibusiso nakho konke okudaliweyo okusezulwini nokusemhlabeni naphansi komhlaba nasolwandle nakho konke okukho ngakuzwa ukuthi kuye ohlezi esihlalweni sobukhosi nakulo iwundlu makube isibusiso nodumo nenkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade nezidalwa ezine zathi amen namalunga awaphansi akhuleka amen uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu ophakeme siyakhuleka ngokusebusuku siyakhuleka uNkulunkulu wenkazimulo siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo kanti-ke Nkosi udumo siletha kuwe wena ofanele ukudunyiswa wena owahlatshwa ngenxa yethu wasithengela uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu emhlabeni sibuse sibe ngamakhosi sibe ngabapristi kuwe siyabonga Nkosi nanti udumo Nkosi amukela indumiso yethu amukela mayibe liphunga elihle indumiso yethu kuwe amukela Nkosi izibongo zethu
Amukela uNkulunkulu ongcwele, amukela. Siyakudumisa uNkulunkulu ophilayo, siyakudumisa mninimandla onke uNkulunkulu ongaguqukiyo. We glorify you, O God, in the name of Jesus. Siyabonga kusengcwele in the name of Jesus. Lungo lwakho kosudumo. Siyabonga uNkulunkulu namandla ukuthi nathi emhlabeni sizodumisa. Futhi uNkulunkulu namandla uyasifundisa. uNkulunkulu namandla ukuthi indumiso ivela kuwe. uNkulunkulu ongcwele indumiso ifunwa nguwe. So my Father, sizoyenza nathi emhlabeni the same way uNkulunkulu abasezulwini abakudumisa ngakhona. Baba, nanti udumo, amukela Nkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you. Mandoro Rosalabaya. Makola Basana Babasha. Manto Kolibado Basatia. Manto Sikabaya Hadia. Okay, Jesus. Jesus. Thank you, Holy Ghost. Kazoli Maradia Basuda. Thank you, Jesus. Oh my God. Thank you, Jesus. Ola Maria la basata la baya. uNkulunkulu. Ora basatiada. Jesus. Kalara li basura. Thank you, Lord. Mango sakala baya. Thank you, Jesus. So, speak to us, Father. We are listening. Sicela ukuzwa izwi lakho. uNkulunkulu izolo siqalile sakhuluma nawe. Bebuyithuba lethu lokukhuluma, but tonight sasicela ukuzwa wena. Speak to us, oh God. Silangazelela ukuzwa wena, nothing else. Thank you, Jesus. Speak to us, Father. Sifuna ukwazi ukuthi uthini ngathi. Oh, Jesus. Jesus, uthini Nkosi. Mando kosida baya. Ele oye la baya to kalibaya. Uthini Nkulunkulu. We are listening, oh Father. Khuluma nathi Nkulunkulu. Asikwazi Nkulunkulu ukuphuma kule ndawo. Usasivuma. Asivuma Nkulunkulu ukuphuma kule ndawo singayizwanga ivoice yakho. Your audible voice. I know ukuthi uyakhuluma ngezwi lakho from the Bible. But tonight, sifisa ukuzwa your audible voice. Speak to us. Speak to us. We are listening, Father.
wena wasenza ababusi emhlabeni, wasenza abapristi uNkulunkulu. Speak to us. Speak to us. Speak to us, oh God. Speak to us. Sinangazelele wena Nkosi. Sinakile izinto eziningi. Sifana noMaria owathi uMartha ebhizi, wavele yena wahlala ezinyaweni. Asinake lutho uNkulunkulu, asikhathazeki ngalutho, sizohlala ezinyaweni zakho. Speak to us, my Father. Speak to us. Yini le ofisa uNkulunkulu ukuba siyazi? Yini le ofuna ukuyambula kithi namhlanje? Yini le uNkulunkulu ofuna siyenze? You gave us, Father, your word ukuthi intando yakho ayenziwe nakhona la emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. But the question is, sizoyenza kanjani singayazi kwayona intando yakho? Speak to us. Sifuna ukwazi yona ke manje intando yakho ukuthi iyini intando yakho. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are listening, Father. We are listening. We are listening. We are listening. uNkulunkulu uthi akekho ozokwehluleka. As long as we obey izwi lakhe, akekho namunye ozokwehluleka endleleni. As long as we obey izwi lakhe, akekho noyedwa ozohluleka endleleni. Akekho noyedwa ozohluleka. Akekho noyedwa ozohluleka. As long as we obey izwi lakhe, akekho noyedwa ozohluleka. We thank you, Lord. We thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
angeke ngikwazi ukuqhubeka nokuye. Ngizocela ubhuti Ndlava azosipha izwi njengoba sizohlukana bazalwane, yini sizohamba nayo. Abanye bethu siyabusiseka uma siseyinkonzweni, but mawusuwedwa ekhaya ubuyele back to your old self. Asigijime bazalwane, singabe sisabheke emuva. Whatever uNkulunkulu ayikhulumile kule weekend kuwe, bamba yona. Indlela uNkulunkulu akhulume ngayo kimina ingangafana nendlela akhulume ngayo nawe. Leyo nto ayishilo uNkulunkulu ayibekile kuwe, bamba yona. Ungabusavuma ukubheka emuva. We don't have time. We don't have time. Zizwe zilinde thina. Generation ekhulayo ibheke thina. Singena esikhathini, if ubhizi ku social media you can see ukuthi sisesikhathini la intsha uma singayibambanga thina manje in 50 years time izobe ingazani noNkulunkulu imphika. Asigijime nabantwana bethu, asigijime nabantwana bethu, asigijime. Bantu abasha, ninikiwe ithuba lokuthi nazane noNkulunkulu ebuncaneni benu. Abazali benu banidonsile baniletha esontweni, abenzeli bona, benzela wena, kusasa lakho, impilo yakho. Baba, whatever ofundiswa yona umfundisi, whatever ofundiswa yona ekhaya uma wakho ibambe. Umuntu omdala akakwazi ukungasi wena umncane kube ukuthi uhlakaniphe ukudlula umuntu omdala. You know why? Because iminyaka ikwenza ube ne-experience yohambo. And wena uzibuka kwi-age okuyona ubuke as if everything is okay. Sometimes uyaphuzwa ubone ngazi ukuthi lo ukhuzayo akasile, kanti omunye ukhuza ngoba udlule khona, uprotecta wena ukuthi ungabusakhuzuka la yena akhuzuka khona. Lalelani bantu abasha, lalelani. Ayikho into emnandi njengokukhonza uNkulunkulu ebusheni bakho. Kuthi mawusufinyelela ebudaleni bakho, ngisho ngabe usungena emshadweni, kungabikho namunye ozothi uhambe emgwaqweni abekhomba ukuthi ngiyamazi lo. Abanye it's even worse, ukhonjwa abantu, unqaba yabantu, mhlawumbe umuntu wesifazane. Lensizwe kaNkulunkulu imizimba yethu, Jesu ngabe ngene kanjani ngoba bengithi angisho ukuthi imizimba yethu iyithempeli likaMoya oNgcwele. uNkulunkulu akasahlali la kule bhilidi esihlangene kulo. Uhlala kuwe, each and every one of us. uNkulunkulu uhlala, uthi akasahlali ezindlini ezakhiwe ngezandla zabantu, kodwa uhlala kumuntu. Why ahlala kuwe? It's because wena manje you have become. Last time ngilana I believe ukuthi ngake ngakhuluma ngendaba yomphongolo ukuthi wawuthwala ipresence kulokuthuthu. uNkulunkulu wayehlala lapha, akasahlali lapha usekoba yilomphongolo, uhlala kuwe. Purify yourself, purify your body. Umzimba wakho akuwona wakho, uyithempeli likaNkulunkulu. Hallelujah.